Ngibingelela umphostoli nomphostoli nabafundisi bonke nebandla lonke bazalwane ngisazochitha isikhathi. Ngingumama uSibisi ngihlala eGini eMaritzburg kukhonza nkonza eYashe eTaylors. Ngizothi qaphu qaphu ngizobonga amandla kaJesu, uJesu ungenzeleni. Bazalwane ngingene ekhaya zingasakhonzi indawo sengahlala ekhaya njengoba uNkulunkulu wangenzela umusa ngangena ekhalezi. Nganginenkinga yokuphathwa ikhanda, elingiphatha ikhanda kungeza ngisho amaphilisi. Ngile ngiziba ngiziba ngize ngeklinikhi, iklinikhi ngiyayinqina nje, konke nje ngephilisi ngiyayinqina. Ngifike eklinikhi nje onesi bashaya namakhanda bangifake erumini encane bangifake iphilisi ngaphansi kolimi bathi i-BP iphezulu awu sekufanele udle amaphilisi banginika amaphilisi ngadla amaphilisi kufana ngadla amaphilisi kufana udokotela ethatha igazi athi hhayi ngizoshintsha amaphilisi ashintshe la maphilisi ashintsha nginami manye athi angazi ne-cholesterol igazi njani njani ayi ngithi mina ngeke dokotela kuyanda-ke manje kufike ngiphethe ikhanda usunginika okunye manje athi dokotela izinto engifuna egazini lakho hayi angigulise nala maphilisi angishintshele wona ikhanda lingiphethe bazalwane bonke hayi zithi ingane kusho ukuthi uzohamba ohlinzwe nje udadewenu bese ngithi naye ngizovala lo mkhokha ngegama likaJesu ngoba udadewethu wahlinza ikhanda nantu ngehlule echosheni wahlinzwa selulungu ngathi naye ngeke senzekale lokho ayi ngiphindele kolanda amaphilisi suke singazwani nodokotela dokotela ngingadlahla amaphilisi naye ngiyawadla amaphilisi mangifika sengiyolanda amaphilisi usista athi usista umali ubhalile wanginikeza mina amaphilisi nganikeza udokotela athi usista ungafanele ngithi mina ngithi mina nje ngiyambonga uJesu mntanami siza kukhansela lifana livale athi hawu ngilivale ngithi livale indlela livale mntanami ngegama kaJesu angangena ekhaleni ngegama kaJesu Kristu waseNazaretha ngicela ungaleli ifayela alivale usista ngithatha amaphilisi ngiphume ngihamba nje la nginesinqumo ukuthi namhlanje kosendisa ukukholwa kwami ngisawaphuzi-ke la maphilisi noma selokhu nje ngisazowaphuza ngifike endlini ngithatha amaphilisi ngifihlele iy'ngane ngafaka emgqokweni wezipho ngingene ekamereni ngikhuleke hhayi ngikhuleke ngikhuleke kusenjalo kuqhamuka umakoti angifonela athi hhayi ngizwile ngegruphu kanjani kanjani ngithi mina ngifake mayizongisezulwini nje ngifake angifake ekhalezi ngene ekhalezi hawu leli gama uJesu Kristu inkosi ngime ngalo-ke manje kula maphilisi nakuleli khanda ngithi wena khanda ndini uJesu Kristu inkosi uyahamba angiphuzi iphilisi angihlinzwa anginalutho nje Bazalwane ngibuka amandla kaNkulunkulu uJesu wenzela isimanga. Ngawayeka amaphilisi nje wesibili lonyaka ngiphuza iphilisi alingiphathi ikhanda. uJesu Kristu.